My name is Bishop T.B. Ngobo, the Secretary General of South Africa is Not For Sale Workers Union. My comrade, ngifuna ukudila kakhulu today nama issues kamasipala weTheku okuyimetro. Abasebenzi lapho khona behola ngo category 8 instead of category 10. Siyazi ukuthi ama unions enu alwile lolu daba kodwa kwase kushintsha yodwa ukuthi asebenzisana nomqashi ngokwe MOU yama union nama affiliation politically, but ke le iSAN for South Africa is Not For Sale Workers Union. Kusho ukuthi njengabalunga ase South Africa asekwazi ukudayisana ngokusebenza nama conditions nama contract of employment ngokwabasebenzi bese egcina eba ngama non compliance ani abaqashi. Umasipala weTheku is underpaying you. Whoever that sees this video esebenza kwamasipala weTheku, umasipala weTheku is underpaying you. So now, as a SAN for South, we are here now to say, let's take this matter forward. Siyoyifaka ecourt, siyoza ukuthi ecourt izojustifywa yini court ukuthi for more than 10 years umasipala underpaye abasebenzi. And same masipala weTheku uyena masipala okwazi ukubuyisela imali kaTreasury engayisebenzisanga. That means umasipala uyazi ukuthi abasebenzi kufanele ngabe ba elevated to category 10 to category bani category 8 to category 10, but akakwenzanga lokho. So now we are here, bonke umuntu wakamasipala from EPWP kuze kuyofika kuma departments akamasipala, kuze kuyofika emaphoyiseni akamasipala, kuze kuyofika emanagers kamasipala. Ngicela nijoyine iSAN for South. Njengamanje, believe me, in 2 months sizobe sine case ephelele eLabour Court ezodila specifically kulento yoku-upgradewa kwani kweTheku liyongena ku-grade band 10 bese kuthi leminyaka yonke ekade salele emuva sifuna umasipala anikeze isinxephezelo ngoba ube underpayer. Siredike manje, we sat down nama lawyers wethu sahlala sacubungula sabona ukuthi this is a case ekufanele siyotakula ngayo abasebenzi bani bakamasipala weTheku. Okwenu kunye engicelayo, joinani iSAN for South. Iscope sakhona sama municipalities sikhona, and ngiyacela ukuthi ningabuthathi for granted ukuthi nilwelwa nikuma unions enu, but into esifunayo ukuthi nibuyise i-membership from lama unions enu izongena uSAN for South. Sikhona, siyatholakala, inamba yethu sitholakala kuyo 071 978 4717, enye ithi 079 426 3038. Uma ngabe uhluleke lapho ke siyosithola kwethi 060 590 5029, then ke complete. Sifuna ukuthi nonke nithatha ama forms, nonke nithatha membership, and sikhona njenge-union silapha eSangro House 1308 u-Anthony Lembede Street, Mandla. Sanibonani wengane zakwethu, uKodole okankomgodolo umfana udaba ke nelwazi. Cha nami ngithi ake ngize nenye, nabanye bahlezi beza nayenye, nami ake ngize nayenye njengamanje. Commanders, sibheke ku-2026 manje. Niyezwa mina njengoKodole ngisazotatazela samasela, kusazoshuba kakhulu, kusekuncane nje. Lokho kade kwenzeka bekuse amazwibela bengisabathi halamusi. Lalela,
Lokhuza yeke ukuba member of the member so that uzohleza ujabule uyezwa angithi uyezwa yekela ukuba member of the member la emkhontweni kunezikhundla zesikhashana azikho ezipermanent izikhundla into enza ukuthi ucasuke noma uhlezi ucasukela umkhonto ilento ukuthi khona abantu abakuthembisa ukuthi uzoba imayor uzoba ivice mayor uzoba uMM uzoba ikhansela wena ufuna ukukhola omunye umuntu ofike njengawe la emkhontweni wafika njengawe ethi uzokwenza umeya uzokwenza ini uma sebemehlisa kuleso sikhundla kisi wena usuyenyanya usuyakwata usuthi umkhonto uyawushiya ngokuthi ngoba bakhiphela umuntu ngezwe kuthiwa nidlala umaphushana kuthiwa niyaphushana kuthiwa siphusheni ubani asiphushe leyo nto ngizwile kuthiwa yayenzeka ngale kulamasela ANC la kuthiwa kuyaphushwana khona iyeke le ngqondo yokuphushana uyazi iyeke leyo ngqondo yabona ngiyakubona ukuthi uyayiqala ukuthi akuphushwe ubani uzothi ubani mase nimphushile eseqatha ke selapha eqatha phansi bese uyaqala ukuthi umkhonto iyeke lento eniyenzayo iqembu leli lizosebenzela umuntu omnyama uma wena unenhloso zokuthi uzophusha umuntu othize ayizolimala uzolimala inhliziyo yakhe izohlezi limala njalo ngutshele mina uma ufuna ukuhlala uhappy landela umkhonto wesizwe seza la ngoba sibona uncamalala okwakuyena owayekade siphethe kahle saphethe okuningi kwakwenzeka niyakwazi nofakazi lokho sungakuphika ke nje wena ngoba phela unakho nje uyayizwa leyo nto leyo ileyo nje ade ngizonitshela ukuthi yekela ukuba imember of the member uthenjiswe izikhundla ugodole ngoba esesikhundleni emkhontweni ethi uzokwenza imeya ugodole uyasanganela nje uma ethi uzokwenza leyo nto leyo ayikho leyo nto leyo nawe uyayithemba leyo nto uyazibona ukuthi something bit water la ukuthi ungathemba ugodole ethi uzokwenza imeya engeyona yaze beyimeya naye kodwa wena uthi uzokwenza imeya uzokwenza uvice mayor uMM hayi wena man iyeke lento yenzayo yeso thatha isinqumo othi mina inhliziyo yami izoqala la izobuyela la yaqala khona ukuthanda umkhonto iyeke ukuba iopportunist engekho abantu bekwenza nje isilimo I hope you understand kodwa ke cha engingakusho nje ngisazoshubisa ilokho nje nganitshela khona ngiyazibongela ninaba kwethu ningaba kwethu